Let's go back to the story because it's very important. Ukuthi ngingalimazi ntshumayelo sekusele 10 minutes. Number 1, umfuna ukwazi the significance of the story is that uJona wathunywa eNineve because uNkulunkulu wayengekhe nabantu baseNineve. Akathunywanga nje eNineve uNkulunkulu engenayikhe. Lutho neighbor, say neighbor. uNkulunkulu nekhe ngabantu bakaGwala. Say neighbor. uNkulunkulu nekhe ngabantu basoThokazi. Say neighbor. uNkulunkulu nekhe ngabantu basemakheni. Say neighbor. uNkulunkulu nekhe nawe. Yazi uNkulunkulu nekhe ngawo umisinhlelo zabantu bonke. Asasibona ischeme sami. Nama ngiyaswabuka in this week. Sometimes abantu lose the generation. Sometimes abantu shuza ababuki. Sometimes abantu basanduthola ingane kuzo nokusaba babuka ingane baqala iqhanga lokuqala noma isibili. Kodwa kuma ngishiyikabulo because of you. Awukwazi ukuthi awuthandwa. Awukwazi ufike ekuthula kanti athandi emisinhlelo zethu ngenxa yakho. Safaka petrol emotini sizokhonzisa wena. You cannot say uNkulunkulu akathando ngawe. John 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes unto the Son shall live forever. uNkulunkulu walithanda izwana wazaniela ngendodana yakhe loyo naloyo wakhona esaka onasaka lekosaka onanasaka amabumbi aneneupia. Othandweni kunokunikela sinikele ngesikhathi sethu. Sanikela ngopetrol bethu.